benza umcimbi ke basebengitesta nje. Basebethi igcoka masizoshiya. Asizalizubabi khona imicimbi nje ngoba phela angifihli lutho ngithi. Khona umcimbi kuthiwa ingoma kazwelonke kwabizwa wonke abantu bawugida ingoma lapha eThekwini. Kwaze kwaba nomaskandi bonke babuza abakamasipala ukuthi liphi igcokama la ngaphambi kobe uxhasa umcimbi kuthiwa igcokama liyayitshela lizosikeza inkinga nje nani nani hayi ngoba ngiyitshela bafuna ukunginika u10,000 emva lokho ngizobhuquza ngikipha ingoma mina ngizongishaya ingoma lonke uyabona bayazi ukuthi ngeke uvume ngoba angifani nenkomo ngiyazazi amandla ami. Inkomo iqhutshwa namfana omncane ohamba kujwabujwabu ayisikaze ngentengelo ukuthi idikize icimeze ngoba ayikwazi amandla. Kodwa inkomo mayingabuyelwa umqondo zingabi nengqondo encane ziwazi amandla azo ngasala amanxiwa konke la. Siphuma esibayeni ithenye nansi indlu yami ithi nami ngiyayithatha yami le moto kwami lokhu abantu bengakubaleka behlale ey'ntabeni kuhlala iy'nkomo emakhaya. Uma singawazi nje amandla azo ney'lwane lezi amabhubesi avalelwe lapha esiqiwini uNkulunkulu wenze ngabomu ukuthi abe nomqondo nje angazazi amandla awo. Uma engawazi zingaqala lapha ngama-security laphana zifohle uthango zigcwala yonke indawo le uyabona. Sibaleke thina manje kugcina sesizwa ngazo iy'lwane ngoba zinawo amandla kodwa zifihliwe ukuthi zingawazi amandla azo. Manje mina-ke angifani nenkomo ngoba ngembulekile emqondweni ngakhetha uJesu. Ngiyawazi ukuthi ngihamba nobani mina. Ngisho ukuthi-ke bawenza-ke lo mcimbi mabewenza lo mcimbi bengivele kune-album kuney'ngoma ezasala ngoDisemba engifuna ukuyidedela nje kodwa ngingazi ngizoyidedela nini. Bathi mawenza lo mcimbi wabuza umasipala ukuthi uphi Mthandeni ngoba umuntu amabhinca agqoka njengaye lo muntu. Amabhinca agqoka njengaye siyamazi futhi une-following eningi. Uphi? Babekile athi abayibekayo ngoba namba ngikho. Ngiyizwe lonto. Ngangafaka futhi ama-email ukuthi ngicomplain. Ngaze ngithi laba ngizobakhombisa. Ngosuku abantu bazokwenza lo mcimbi nami ngavele ngenza ngathi ngizokhipha i-album. Bona basemabhida. Uxhasiwe umcimbi ngama-million angazi ukuthi 23 million. Owami umcimbi awuxhasiwe mhlawumbe mina ngaspenda 600 rand. Futhi ngawupromota lo mcimbi only 3 days. Ngathi mina ngizokhipha i-album ngalelo suku olifanayo lapha e-workshop eThekwini. Nangempela bakuthiwa hayi so lesibona bafuna ukubona ukuthi bafuna ukutest ukuthi masenza into engekho ngoba kuyasihlupha lo muntu yabo. Nezinto zabo mhlawumbe ziyaphazamiseka ngoba njalo makunomcimbi mhlawumbe ngembona bakhona umcimbi kuthiwa amaskandi kusagcwele mina amaphepheni ngento ethile ngigxekwa ngento ethile ngelinye ilanga nje kokudlule ngiyakhumbula ukuthi kwathiwa ngithatha i-golden